please bathandeka elashuna izingelosi ziyakudumisa ibandla abantu bokukholwa abantu abaphila ngokukholwa ibandla mawami mzondi abantu libambele nje abantu njengabo bonke abantu kodwa umehluko ngalabo bantu okwabo ukuphila bakwenza ngokukholwa umibandla lingakuphili ukuphila okungokukholwa sho ukuthi siyefana nabo bonke abantu nazo zonke izinkolo ezikhona bese uyakhumbula ukuthi thina njengebandla asizange sixebuke ndawo akuzange asisona isplit saSamuel kodwa ibandla alilona iqembu elasuka kwelinye kunaloko sisanele dadewethu kukhona basuka kithi njengebandla bayozakhela okwabo abakubiza ngebandla nako kodwa thina zange siqembuke ndawo kunaloko thina sazalwa sizalwa yilo owasenza saba khona kanti usenza nje akasenzela ngoba sizohlobisa umhlaba usenza ukuba emhlabeni mayifuna ukuvela avele ngalabo bantu bokukholwa lokhu kukholwa engifuna ukuthi ngithandaze ngabo namhlanje ngishiye kimi bathandekayo kulebenzo bathinda ngezandla ababili abathathu lokhu kukholwa ukuthi mina ngikhuluma into bese iba kanjani takakazi angikhulumi mina ngokukhona ukuthi ngisindisiwe ngihlukane nezono angijoli angiphuzi angibhemi cha i-right naleyo kodwa manje I'm taking you into another dimension bathandekayo manje ngibeka ke manje kwelinye izinga lokuthi sawuhlukana nesono sawungasayenzi yonke imikhuba ayenziwa ngabantu bonke unayo yini into yokuthi manje ngiyawuvula umlomo
abantu emzingasi abathi namhlanje I have decided ukuthi from today mangifuna umlomo kunezinto ezonyakaza mangifuna umlomo kuneshape ezothatheka mangifuna umlomo kunamadimoni azothatha i-order hayi apostle kodwa i-order yakho i-order yakho i-order yakho i-order yakho akodwa abathandekayo kunamadimoni angadingi inkulo kodwa adinga bathi ngiyakholwa akusakhuleki bantu bami kodwa ngiyakholwa akusathandazeki kodwa ngiyakholwa imali yomnikelo ayikho kodwa I have faith kungapheli ukukholwa zingaphela iy'mpahla zokugqoka ziguge kodwa keep your faith eshaka hasuya haseya in your family keep your faith empilweni yakho keep your faith emsebenzini keep your faith yonke into yenzayo gcina ukukholwa Pastor, ngembeka faith ithi asiqale sibheke ukuthi wagcinela ukufasta manje noma mhlawumbe lonke ukunothisa ukuthi wonke umuntu uma ephuma ukufasta ngaJanuary uzenza umuntu onamandla wonke umuntu uma wabheka nje hey nje kwesiyami khona into engiyi wow wena imawizwa manje imawizwa manje why lento ayizwa manje uyagcina ufasta vele uyozafasta next stage apha ngoba lesibanga kumsindo manje khona into engizwa ngibale ngizwa manje inkinga yakho izwa kanye ngonyaka ifaith baba makakula ayinikile ekutheni wena uzizwa kanjani uma unika ekutheni uzizwa kanjani ama-feelings akho ama-senses akho lawo 6 lento yama-faith mamzondi ithi noma kumnyama angikhulumi ubumnyama engikubonayo ngikhuluma into engifuna yenzeke mina bantu abantu asiyikhulumi le khona sikhuluma le ngekho ukuze kugudluke le khona bese kuvele le ngiyifunayo mina bengifuna abantu abathi le ngiyibonayo I don't care anginendaba ngifuna le engakabonakali idonzakali ngokukholwa sinada ngokukholwa ayikho kodwa ikhona ayibonakali kodwa iyabonakala nayinto ethithi ngokukholwa la empilweni yokukholwa yonke into ugogo anayo ayibonayo uyena ongangalayo ukuthi ngase ngayithola kodwa empilweni yakhe yakamoya unayo mina bengifuna namhlanje ukuphuma ngishiya abantu abathi kusukela manje ngiphinde ngimangale njengabantu abangakhona nangikukhula yenzayo ngoba bekuvele ngilindele ukuthi ukumkholwa kwami kwenze izinto ezinje mina ngifuna ukushiya abantu abathi abazothi ngithwele vele bafanele kusho kanjalo ngoba le eyenzakalayo bengafanele yenzeke kumina njengokubona kwami bengazi ukuthi mina angiphili ngalezi zinto abayibonayo mina
sithanga ngayo mina ndodakazi nginikeza la ikhalezo ngikunikeza imali engaphezu kwerandi ozothi mawufika uNkulunkulu akabuki njengawe ndodakazi let it decree and declare wena lento oyiphethe ilingana nawe manje uyabheka iprice ayilingani nawe uyazi uNkulunkulu unezimangaliso zakhe uyakwazi ukwehlisa iprice yalapha izothatha iprice yakho ngoba wena uyakholwa hayi bathandekayo akangitshele yonke into othi ngaphezu kwakho ayilingane nawe yonke into othi inkulu nawe ayilingane nawe angazi ikhuluma nobani angazi ngimsulela ngalento ngithi yonke into othi le inkulu kunami ayehle ithatha ishape yakho uJesu fanele bakhokhe itax kasazi Kesari uthi uPeter hamba uye emanzini ufike uthathe noma yiphi inhlanzi uyivule uthathe imali bafethu olwandle imali yakhe imali ihlale ebheka ngithi nasemzini abantu kodwa buka ifaith kaKristu mina Peter ngifuna ukukhombisa ukuthi ifaith engifuna ukuyishiya kwena akuyona le faith yabantu ifaith yasezulwini kuphela la abantu ozothatha khona into lethiwa ayitholakali khona kodwa libuye nayo abantu kodwa ngimsizayo mina nginikeza ifaith namhlanje uzoya nathiwa lento oyifunayo akukona la ayitholakala khona ngoba wena uya uphethe ifaith eyimagnet edonsayo izofika ijike loso space sikwazi accommodate isidingo sakho haleluya iBhayibheli uPeter wayibamba inhlanzi wayivula wakhipha imali wakhokha itax mina ngiyamsaba lo wami uJesu ngiyambona lo wami uJesu ngiyamsaba ngoba akayi la kuya khona abantu babexakekile uya la kuphambene khona ingxaki yakho nesimo somuntu basabona njalo uJesu ayizosindisa umuntu wayengamsindisi ngendlela abantu ababuka ngayo wayemsindisa ngendlela abantu akasinda ngayo bheka noPeter noJohn bayothandaza ngeholo lokuthandaza ubani kodwa ngicela ukumhlephulela ibanalo iholo lokuthandaza mawufuna imangaliso ibane iholo lomthandazo mawufuna imihlola ibane iholo lomthandazo mawufuna ubona uNkulunkulu ezimanga ibane iholo lokuthandaza uwedwa bese uNkulunkulu ahlangane nawe bese uhlangana nesimo bese isimo sibona amandla kaNkulunkulu lithi iBhayibheli ophika bafika indoda ihleze emnyango omuhle ethempeli ithatha imali enikezwa abantu kanti abantu bangene esontweni bathandaze bathi ungcwele wenza izimanga mkhulu kodwa kukhona ohlala emnyango uphethe uThurani labo Thurani abamsukumisi uhlala ngaphansi akangitshele ukhona la owale kwinto kodwa imsebenzeli uhlali nayo kodwa iyasiza kodwa ayisizanga kodwa namhlanje let me present to you the name of my King, the name of my Savior, the name of my Redeemer, the name, the Lion of Judah, the King of Kings, the Messiah, the soon-coming King. Oh, Messiah, let me introduce to you the Good Shepherd. Let me introduce to you the Christ.
insizwa ikholwe bonke abantu abakholwe ekukholweni kuyenzeka ekukholweni kunohlanganayo lithi iBhayibheli uPeter wathi libheke igolide nesiliva anginalo kodwa nginakho ngikupha kona ngithi kuwe egameni likaJesu waseNazaretha sukuma uhambe lithi iBhayibheli awungagogola uPeter wayibamba indoda wayisukumisa kwezwakala imisipha iqaqeka wayibamba uPeter yaqaqeka wayibamba yaqaqeka nami emsikazi ukona yamzobabamba basukume uqaqeka imisipha lithi iBhayibheli itasayimile sayiphuma wayithathela uPeter wayithathela yangaye ekhaya yangaye esibhedlela yangaye enkangane yabanga ethenalini kathi ingangeni ngenxa yesimo kodwa bayiphila one thing ayaqala ngayo ukuyongena ethenalini abengimtshele kunesimo esezingangeni somewhere angazi bafuna ukungena phi kodwa kungeneki kodwa namhlanje ngivumele ngikusulele ngokukholwa awuphetha bese uyangena kukhona ubhala ingoma uthi sangena nangangenwa khona saphuma nangaphuma khona namhlakosi ngiyamangala ungangibheke emuva ukuba wena bawungenathi ngabe safa endleleni. All right. Thandaza Apostle Maloka. Akusayi mophila. Akusayi mophila. Ukuphuma namhlanje nabantu abathi akusayi mophila. Kodwa ifaith ephila. Abahlaziya abathi uJesu wafa njengabantu bonke. Kodwa wahluka ekuvukeni. Ngoba abahlaziya bathi bonke amakhosi akhonzwa yafa angcwatshe njengaye. Kodwa kuze kube manje ayikho neyodwa yavuka. Ileyo nto ukuthi esayizahluka. Ukuthi nawakwazi ukufa uphinde wakwazi ukuvuka. Uyakholwa yini wena ukuthi namhlanje obasithi uvukiwe nawe uvukile? Uyakholwa yini ukuthi ifamily yakho uvukiwe manje? Regardless of the situation, kodwa uvukiwe manje. Ngithi mina uvukiwe manje. Ngithi mina kubantwana bakho uvukiwe manje. Ngithi mina emzimbeni wakho kunama signs ovuko namhlanje. Ngithi mina enhlizweni yakho noma bawungabaza noma bawungazethembi noma bawuzenyeza noma bawuzilahla ngeqala kodwa namhlanje kuvukiwe. Abahlaziya bathi uvuko lukaKristu lichaza a new page, lichaza olusha. Ukhona namhlanje bathandekayo emzohamba naye. Ngithi namhlanje musha. Namhlanje musha. Ungene ngalo amnyango engomdala. Kodwa kubheke mayephuma. Musha. Ngoba uJesu uvukile. Wangavuki yedwa. Wavuka nawe. Wavuka nawe. Wavuka nawe. Wavuka nawe. Wavuka nefamily yakho. Wavuka nebandla. Wavuka nebusiness yakho. Wavuka nomuzi wakho. uJesu mayevuka wasivulela impilo entsha esingakaze saba nayo. Namhlanje I declare faith upon faith. Ukukholwa phezu kokukholwa. Amandla phezu kwamandla.
blessing upon blessing, favor upon favor, grace upon grace, power upon power. Hayi bathandekayo, ngiyathandaza nje masingane bangakhona emzebubo engizobashiya nalento engiyiphanyisiwe. Uma wena usazodilika iy'ntaba ebezisiza uhambo lwakho, usazohlehla yonke into ebekiwe bahlonisa abantu nabadala bakina sebafa bengayikobanga kodwa bazomangala ukuthi kuwena kunomehluko, wena uyadlula nabengadlulanga khona.